ukuthi energy thathoyini kanga. Hallelujah. Ake uthi sekuselelwa phela wathandekayo. Yabona isikhathi, yabona isikhathi lesi ke. Isikhathi ngelesi ke. So sasiqedile. Hallelujah. Lungisa indlebe yakho ulalele igama lenkosi uJesu. Indlela ayizange ibelula ukufika la ngikhona. Kodwa nje
John 11 verse 21. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Sikaya puma sisuka uwe. Yes. Sinashona puma sisuka uwe. Sakhala kubani uma sinaka ikuwe. Verse 21. Sikaya puma sisuka uwe. Tina. Sinashona puma sisuka uwe. Sakhala kubani uma sinaka ikuwe. Osetholela mfundele egameni likaJesu. Siyagijima egameni leNkosi uJesu. Etholela mfundele. 1 John chapter 11 verse 21. Nkosi yami yes. Wayesethi uMatha kuJesu, Wayesethi uMatha kuJesu. Nkosi, Nkosi. uma ubukhona umnewethu Mana mfundisi wami, mana mfundisi wami. Khona into efundiswayo la. Wayesethi uMatha. Oh hallelujah, hallelujah. Nkosi yami. Awiphinde yes. wayesethi uMatha kuJesu, Wayesethi uMatha kuJesu. Nkosi, Awuyifundele mic. Wayesethi uMatha kuJesu. Wathi uMatha kuJesu. Nkosi. Uma ubukhona. Kodwa Nkosi ukube bewukhona. umnewethu Amen. Ukube bewukhona. Ukube bewukhona. Ukube bewukhona. Ukube bewukhona. Lamazwi wayengawakhuluma ehleka. Wayengahleke. Nkosi Jesu. Bamemnandazi. Wayengahleki babengangokoli. Bangakhona ukuthi ubone umuntu ade bayazana naye. Wakungemnandi. Kodwa wathi bayihlangana naye. Wathi Nkosi ukube bewukhona. Ukube bewukhona. Wamemnandanga bazalwane. Wayengakhulumi ngoba kade wamgcina. Wayekhuluma ngoba ebuhlungu enhliziyweni yakhe. Kodwa ebona umuntu owayephethe impendulo kodwa wayengekho. Oh hallelujah. Bonke igama elihle likaJesu. Uthi ukuba bewukhona Nkosi. Hallelujah. Uma bewukhona. Nabantu abebekhona lapho ezumtimi sesibosha imali. Salungisela amangcwabo saqasha amatende senza ama-courtroom. Lama-courtroom ebengathole ndawo. Lamatende bengeze bebikho. Lezi imali esesispende zona silungisela abantu ukudla bengeke bebikho. Kodwa kube wena. Kube wena bewukhona. Ngoba le ndoda mayikhona kunezinto ey'mayo. Ubukhona bayo akufani nje nabanye abantu engathi ujase bezowuphendula ethi wathi ukube bengikhona engani bakhona bengekade bekhona kodwa bebengawena kodwa makukube wena babekhona ayekhona amadoda amakhulu asesaba ney'mpahla amadoda aney'nwele amadoda asegugile kodwa amadoda wamawona le ndoda akhala ngayo uMatha ukuba bewukhona ukuba bewukhona Hallelujah. ukuba bewukhona Baba ukhona. sizothandaza bazalwane sizothandaza bazalwane sihamba nentetho ubukhona sihamba nentetho ubukhona sihamba nentetho ubukhona uyazi bomakhathini ngikhumbula enye into bazalwane lithi iBhayibheli kwaba kwenzeka imikhumbi yambili owokuqala wangena uJona owesibili wangena uJesu owolala emuva owokuqala umkhumbi wangena uJona owolala emuva uJona ebalekela uNkulunkulu engilive alibo igama elihle likaJesu wangena noJesu wohlala emuva naye le mkhumbi yomibili yangena
wathi asenze umkakhe kungenzeka lokuhlupheka kwenqabanga bazakala indoda ithi hayi mina ngumHebheru wamaHebheru athi ngiyaboyika uJehova thathani mina ningiphonse olwandle masibuka ngapha uthula ngaza lithi iBhayibheli wathi sibehamba amastadiyo amabanga amakhilomitha lithi iBhayibheli nakhona wavuka kulowo uJesu lithi iBhayibheli mawuvuka khona lithi iBhayibheli kwathi makuzamazama baqala batatazela babona amanzi ezongena emkhushini lithi iBhayibheli bahamba bayovusa uJesu bathi Jesu Jesu saze safa Jesus bathi Jesu saze safa Jesu Jesu saze safa ukuba bewukhona ukuba bewukhona umnewethu ngabafa Jesu ukuba bewukhona ukuba bewukhona ukuba bewukhona hallelujah abangilahlelwa untombi bami Jesus webe ukhona ngabe ngasiqeda isikole webe ukhona uNkulunkulu ngaba abantu abadlalana nempilo yami Jesus uma wena wawukhona ngabe nami ngasiqeda isikole uma wena wawukhona ngaba ngizalana ngibone uma wena wawukhona kube ukhona kube kosokhona abahlelwa izo zonke lezinto abanye banamadegree banamamasters ngifunda nabo kodwa Nkosi ukhona empilweni yami ngabe lezinto zingilahlelanga ngabe impilo yami ayiphelelanga endleleni kodwa Nkosi uvelaphi sengilimele kangaka uvelaphi ubukhona ngamhlakaniphile esikoleni ngamphasa kahle kodwa impilo yami yakajekwa abantu bangifaka emadrags bangifaka edakamizweni bangifaka otshwaleni bangifaka ebufebeni ngazala ingane engazazi ukuthi ezaphi Nkosi uphangaphi impilo yami simosheke kangaka kodwa Nkosi ube bewukhona Nkosi ube bewukhona Nkosi ube bewukhona impilo yami ayosheka kangaka impilo yami ayosheka kangaka namhlanje sengaphenduka isibonelo endaweni bonke abantu balinganisa ngami ukuthi abantu abaphuza utshwala bazolimala njengami kodwa Nkosi yami ukube bewukhona ngabe nami impilo yami ayilimalanga kangaka alibawi igama likaJesu ukube bewukhona ngabe nomuzi wasekhaya ukhona ukube Nkosi bewukhona ngabe ikhaya ikhona ukube Nkosi bewukhona uvelaphi sengilimele kangaka uvelaphi sengilimele kangaka kube Nkosi bewukhona haleluya kube Nkosi bewukhona haleluya wena ukhona Nkosi vumele ngithandaze vumele ngithandaze nentethe yasindisa abantu abasemkhunjini lithi iBhayibheli wavuka uJesu wakhunza umoya emkhunjini waqeda wathula ukuthula abazali baqhubeka nohambo ababeluwela kuyaphesheya ngoba wayesefuna uJesu wathulisa umoya wathi mayisokuthi baqhubeka nohambo kodwa bakaJona lithi iBhayibheli balahlekelwa izinto zabo balahlekelwa amabhanda bayephe imali zabo ngoba umuntu wayimosha impilo yakhe uma engekho uJesu empilweni yakhe bayalahlekelwa na ikusasa lakhe na impilo yakhe uvelaphi Nkosi kube bewukhona sengilimele kangaka kube ukhona wese ukhona haleluya Jesus kube ukhona Nkosi kube ukhona empilweni yami kube ukhona empilweni yami uNkulunkulu kube ukhona lalela wamnando Lazarus mayikhuluma lamagama umfowabo wayesenhlabathini lithi iBhayibheli zasezizini ey'nsuku esenuka bangamnandi wayengezilona ishaya babengangcokoli noJesu wayekaba ukuthi umfowethu usewahamba wathi noma sesitshalile wangeza umfowethu ngaba afana singabanani izinto
Angiphakamisi ibandla lami, angiphakamisi. Phakamisa ubukhona bakhe. Uma bekhona kunezinto, haleluya. Kuba nesi alibonga igama elihleli kaJesu bazalwane. Uma ekhona. Uma ekhona Jesus. Mayekho, haleluya. Imali yakho mawuyindoda ayidliwa amantombazana asethaveni nasemashibhini. Amantombazane lapha omama yangichaza nomama yangitaza. Imali yakho ayipheleli khona. Ayiphelele mjongweni bemdondorweni emkipithweni. Ukuthi sekhona. Kodwa uJesu mayekho. Imali siphela kwamashonisa. Imali iphele emajoyintini. Imali iphele emathaveni. Nkosi imali siphelile yokuthatha. Wewe ukhona Nkosi. Mighty God. Wewe ukhona uphinde ufunde standards. Verse 21. Yes. Wayesethu uMarta kuJesu. Nkosi. Nkosi yami. Uma ubukhona. Nkosi yami ubukhona. Umnewethu engafanga. Baba Thandaza. Kunethatha inhlizweni yami bazalwane. Uyazi ukukhona bukaJesu. Jesu kwakunamadoda ayekhona kodwa ayengenasizo lalutho ukuthi uMarta ungayengafi umne wabo uthula bazalwane. Kodwa ukukhona bukaJesu empilweni yomuntu bazalwane kunezinto obuyigcinayo, kunezinto obuyibuyela, kunezinto obuyivikelayo. Ukukhona bukaJesu akuyona indoda ethi mayihlezi kuwena bazalwane ulahlekelwe ifani nedlozi ukuthula bazalwane. Kodwa yona mayingekho haleluya ayiboshi izinto zakhe yakugcinela bese uthi wena Nkosi ngiyabonga ubukhona wakho ngoba ube ubekhona ngabe ngilahlekelwe kodwa bengifuna ukuthandaza nawe, bengifuna ukuthandaza nawe. Ngeze usathana uyiboshile impilo yakho, ngeze kunezinto oyilahlele empilweni yakho. Nawe wazi kanjani usathana yantshontshela impilo yakho, yantshontshela ikusasa lakho. Ngenzeka na ukhona nakho ukuyisole empilo uthi Nkosi ngenzeka ukho empilweni yami, ngenzeka ukho empilweni yami ngiyahamba ngoba kuyingozi kwamba ungenayo uJesu. Kunamakhakhasi emhlabeni azokushaya umntanami akulahle, kodwa mawaba naye khona empilweni yakho uyena ozofikela, uyena ozokulwela, uyena onamandla nendalo yonke yamlalela. Kodwa mawusombiza yena akekho bengathandaza naye athi Nkosi yami lesisikhathi nami noma bengangilahlelela izinto kodwa namhlanje ngibalekela kuwe. Uthandaza nawe. Haleluya. Noma ngabe usuneyingane. Haleluya. Noma ngabe usuneyingane. Khona futhi uyikhuluma ebuhlungu bazalwane before uthandaza. Ngiyento mfundisi wami eyenza uLazaro. Mamela into abayenza uLazaro. Sebenzile nabo labazalwane. Into abayenza uLazaro ithi phayiphe. uLazaro bamngcwaba ephila uthula bazalwane. Bamngcwaba ngoba kuyenzeka khona abantu asebengcwatshiwe ngisho emakubo la. Ubona ngalokho, ubona ngoba bakuzoba nomcimbi ekhaya basabonisana ngisho naye ukuthi bazokwenzana umcimbi. Ubona netende nje selimile ekhaya intende ngoba sebemgcwabile ephila ngoba lithi iBhayibheli negama lokuthi uyaphila kanti ufile. Athi uphilisile nani bekufile ngey'phambeko nangazo zonke lezi zinto. Ukhona abantu asebefile kodwa banegama lokuthi bayaphila. Sebengcwatshiwe noma kuhlanganiswa into ekhaya boniswana nabo ngoba vele impilo kusathane kade ayiphetha. Wena uyahamba nje wena ufile. Haleluya. Mamela nathi impendulo. Uthi mayikhuluma uthi insuku sezizine. Mase zizini insuku uthi usenuka. Uyabona mawusunuka uyuthi ungene ebhasini ujagibele ebhasini. Uyisela umgulukuthu. Makufika abantu bonke abantu basobela bathatha izikhwama zabo bayisondeze eduze kwabo. Ubabona behlezi na4, babona behlukana nga2 babaleke ngoba sekufike wena usufile usuyanuka. Babalekela abantu bawukhamuka ngoba isimilo sakho sesenza abantu benga-enjoy ukuhlala nawe. Sezizile insuku usenuka. Usenuka kodwa nakulo osenuka bazalwane singakanani izinto ezikulahlekela empilweni yakho.
Thina sazi amadoda aphosa esithandweni somlilo. Kodwa abonakala ehamba phakathi ngoba ehamba noJesu. Ubani okhuluma naye uthula abazalwane. Impilo yakhe yalahleka, impela yalahleka impilo yakho. Kodwa uthi uJesu uthi uma ukhona. Umanda umnewethu mabenze kahle ngabakafana. Uzoferwa izinto. Uzoferwa impilo yakho. Uzoferwa ikusasa lakho. Lezinto ebeyisaphile empilweni yakho kodwa izolahleka. Ngoba uSathane lithi kuze ngomoya banobhidliza nokuchitha. Kodwa mawungabaleka manje uthandaze nawe. Cela ukuthandaza nawe, cela ukuthandaza nawe. Cela ukuthandaza nawe senqedile egameni likaJesu. Glory to Jesus. Cela ukuthandaza nawe. Mighty God. Usathandaze nawe, usathandaze nawe. No impilo yakho uyayibona. Njengoba unaJesu. Iyalahlekelwa iveli, iyalahlekelwa iveli. Iyaqhubeka iyalahlekelwa iveli impilo yakho. Lesikhathi ilahlekelwa iveli ukuthula kubazalwane, ingoba uJesu akekho empilweni yakho. Akekho noma oyedwa noma ababili abathi Jesu nathi impilo yakho. Cela nje ukuthandaza nawe, phakamise isandla sakho. Phakamise isandla sakho. Uthi Nkosi yami ayingamsamoshela impilo yakho. Jesu usize. Jesu ngibambe aso leso sandla eza bethe telwayo Jesu, ngibambe ngaso leso sakhe. Ngicela uze ngaphambili. Ungafumi impilo yakho izilimale. Ungapheka abantu wena. Awukafike wena. Kodwa uNkulunkulu bebiza njengamanje. Wasakhuleka nawe. Namhlanje uThixo ukhulumile nawe. Waqinisele woza. Sithi sehlaletaba uNkulunkulu ekayibonelele impilo yakho uzolahlekelwa awena Jesu yalahleka izinto ziyalahleka izinto wasakhuleka nawe waqiniseni uthi kuba bewukhona ukuba bewukhona phila impilo ngimosheke ngoba lesikhathi uJesu ebiza kanjena njengoba uSathane ingoba efuna ukudestroy impilo yabo kodwa uthi ukube wena Nkosi ukhona ngoba mayekhona empilweni yomuntu uyayivikela izinto emalahlekela impilo yakhe. Ungahlali phansi Jesu noma sakhe ngalahleke noma seyikhona silahlekile uyazazi ukuthi awunaJesu awumemukelile uhamba nje uyishwa uSathane ayisusa impilo yakho noma yini uJesu akekho empilweni yakho eliziyalahleka izinto thola bazalwane Jesu yakugcinana uza uJesu uma uJesu egcine mina ngeke agcine wena uma uJesu elonde mina ngeke kulonde wena tholondo Israyeli abosele akalale hayi usukunisela uzolahlekelwa kunabantu esibabona ejalathini behlaba enyuka emgwaqeni baba becela uThurandi noForandi inkinga yabo babenalo ikusasa labo kodwa uSathane waleba wantshontsha ngoba uSathane bajethi bahlala impilo bayazi hlabena okunye ozozulinyalelwa impilo yakho uSathane entshontshe ngoba uqinisile ukuba inkosi Jesu bewukhona Nkosi ngabakafana nawe. Hallelujah. Siyabonga bathandekayo. Siyabonga nabasebenzile ngaphambili. Nawe uhlezi phansi lokubamba inyawo ubheka abantu basemaceleni. Uzolahlekelwa wedwa.
Usathane uzoyitshontsha phela kade ngikhuluma ngale yansizwa yithi ijwayele lento kwenzeka uma ngabe insizwa encane ikholwa iphela ukushumayela bathi ushumayela kanjani umncane kodwa bakade bajwayele ukuyibona insizwa encane iphuza utshwala abamkhuza usuke emncane ephuza utshwala kodwa abangashumayela umncane bathi ushumayela kanjani umncane. Haleluya. Nawe manje awutshethe umncane kodwa sezikulahlekela izinto. Glory to Jesus. Wafuna ukulahlekelwa walahlekelwa uzolahlekelwa kodwa ukhona bakhe umelusi athi uDavide umelusi wami noma ngabe esigodini sethu sokufa athi akwesabo kubi ngoba yena ngesu nami athi intama yakhe nododolo. Ungafuni Jesu Nkosi yami ukube bewukhona siyabona nje ukubalisela ngaphambili ukuthi enhlizweni yenu ngifuna uJesu abe khona ngoba uJesu mayekhona uyadina uthi uma ubukhona bengengidlala abafana bengengidlala amantombazana bengengidlala indakamizwa ukube bewukhona ngoba uyamazi ukuthi mayekhona uNkulunkulu unikeza i-second chance. I-second chance le uNkulunkulu anikeza yona. uNkulunkulu unikeza i-second chance. Ungahlali ngethuba. Siyabonga abathandekayo. Glory to Jesus. Hallelujah. Swabeke izandla bazocela sime ngenyanga.